Lesi siqephu asikulungele ukubukwa ngabantwana. Sicela uqhelise umntwana eduze kwakho. Osanibona. Yebo. Yebo, yebo, yebo. Yebo. Sisi. Uzoza ngapha masokhalazana. Hawe masibisi cishe ngafela endlini wena. Kwenzakalani? Hawe baba masibisi. Umhlaba uyagoqwa sisi umhlaba. Uqobani? Usathana usehamba ngenyawo masibisi uyabhodla. Ha ufuna igazi lethu sisi ngeke. Ayikho nje. Mase ukhuluma ngani? Masibisi ngicela ukuthola ucingo. Yazi ngivele ngezwe igazi libanda kwabandisiso masibisi. Futhi ngisengibona kahle. Ilolo ucingo ngalithola izingane. Yabona into enalezi ingcingo zamanje. Ngangilunge ngiyiphathele ubhobho wami ngoba ngicela into ehamba nalezi ingcingo zamanje masibisi. Kwenzakalani? Laze langcoliswe masibisi. Laze langcoliswe. Umyeka nje lo ucingo. Uqeda ngene ucingo uyabona la. Kade ngifonelwa la masibisi. Kuyabhalwa la ngithi usayilokho nje ukuthi kuze kubhalwe masibisi kuze kubhalwe ngoba kwenze njani masibisi kuze kubhalwe la ucingo liyangena kubhala ukuthi kuyabhala ukuthi spam caller Hayi ke manje. spam caller okwani ungcolo ngaka masibisi ezweni Hayi ungasathoka ntombazane. Sonke nje siyazithola leso sinqumo. kanjani sisi kanjani Siyazithola sisi. Awona wena Hayi. nawe usayithola Hayi bohlezi sizithola leso. hayi sisi nithola nithini Sizothini? nizothi kanjani nabafazi masibisi nikholwa Into la yenzayo nje makathawu uyalibuka ucingo nje ungaliphenduli kwayilona. hayi sisikodwa ayamkelekile lento ngoba angitheni into ekhona nje basinele izingcunje uyakwazi nokuthi mhlambe mangabe uNdlovu ithatha ifoni yakho uyakwazi ukuthi ubani wafona Mangaba nawe uyazithola. hayi namadoda ayini kanti masibisi Uqhaze khethile? hawu masisi lonakala yabona lonakala kakhulu ikizwe Nkosi yami ngisathi ngikhalela thina abantu besifazane ukuthi sizoshonaphi Hayi. mangabe lezo seyifaka emafonini Kungena kuwo wonke umuntu nje ndoda mfazi ngane ntombi insizwa. hawe malu Wonke umuntu uyasithola ispam. kanjani masibisi kanjani Ulona lo nje unespam sakhe esimmeli, lona lo unespam sakhe esimmeli ngiyakutshela. ngoba sitisa ziyangena ngithi masibisi Bobu uzugumente yokutshela. Hayi. Na unezakhe ndazo nothi angithini wonke umuntu nongonini. Azithola ispam. hayi kanti ukuthi ezakhe eziqhamuka nje zifika kuyena Wonke umuntu unespam sakhe asitholayo. mama sibisi Ngiyakutshela. kodwa Nkosi yami ngiyakubona konke lokhu kungcono kuvele khona kodwa iy'ngane ey'ncane zamantombazane zizoshona Hayi ke. Yilokho nami ngeke ngiphathe kabi. Kungcono kwethu vele thina sesibadala vele akho umuntu asazoyithola. Eyinganeni. vele ukhanile masibisi usho ukuthini mawuthi akukhonto esazoyithola kusho ukuthini lokho Manje mangiganele uzothiwani mangiganele kwenziwe njani? Uzozivimba kanjani mina ispam? hayi Ngoba ifoni masibisi ngiyayisebenzisa. Into engiyenzayo nje mina makatha ukuthi ngivele ngaliphendula. Ngivele ngaliphendula ngiyeke nje likhalana ngisibuke. Ngithi ngiyalithinta. nesibindi masibisi sokuthi uhlala ubuke nje ubuka akwazi ungangixoxa nokungixoxela mina lento Phela nami ngicabanga ukuthi nawe uyazithola. Hayi, Ngiyathuka ukuthi masibisi. mawuzithola manje wena. kanjani angithi mina sikalele singamakhosikazi thina into le Ushakela into ezingcingweni mngani nami ayomusha ezingcingweni. Thina nje kade sasiphatha lezi izingcingo nje iziphem intendane. masibisi ngeke ngoba mangithi ngiyabuka nje umyeni wami ngeke aze ayizonhlobo lento ukuthi ngingumfazi nje ngiganile ngihlala ngithola iphem Uzobe ngayizwa nje ngoba nawe uyazithola ezakhe. kulo masibisi yasuvela umkhetha amandla basuthi nawe ayithola ezakhe kanjani masibisi mina ngasuthi ngikana ukomete kanene wathola iphem kanjani masibisi Imali. Uyangididisa manje ukhalisa ukuthi ugumente uthola ispam. umuntu wesilisa ngiyakubona-ke thina sabantu besifazane ngoba yazi into engikhalisa kakhulu masibisi ukuthi amadoda amagwala amadoda ngoba kuqala kwakungcono noma ngeke ngisho ukuthi kwakungcono kodwa kwakucishe kukuqonde uma uthi uyazama ukucabanga ngoba kaqala kwakuthi siyazi ukuthi mhlawumbe emhosheni othize kunomaligatsha ufika acuthe khona kuyaziwa ukuthi uyakubamba-ke uyabona-ke bese uyabona kodwa ukuthi umuntu avele asifake ocingweni asilethe nje sithi size kuwena akasakulindi nokuthi aza kububo wena ukuthi uyakubamba uzavele athumele sona uqobo lwazo yona ndlela sezidlwengulwa ngawo le masibisi Hayibo imama katha imama kana. uzuyasho masibisi ukuthi kwamukelekile Masisi mahlisa umoya nabayeni bethu masibisi Ihlisa umoya phela ngichazele ima akuzona lezi zibhemo ozishoyo wena uzichaza uzicabangayo. masibisi ngoba yabona futhi Makatha ima phela ngichazele.
Lutho Masibisi sengiyamazi umuntu Uzofuna uliyeke lelo ucingo ngoba ngabe uzokuhlanyisa kanjena mina ngizokuchazela ngithini manje lento. Sengiyamazi Masibisi. Ubani? Ukhululiwe. Uye phela umuntu oyinteka njoba nengane engakanje angimazi ukuthi uzobatshetha abayifaki nasefoni usazozenza lezi njoba vele ingane usenazo sinti. Usathi kuthunyela amanyala, thunyela amanyala, thunyela ngicazele, ngilinde ngicazele. Akuzona lezi zibhemo zicabangayo. Lezo zamanyala ozishoyo. kanjani Masibisi? Makathi lento njengoba kubhaliwe lapha kuthiwa spam. Awu kodwa Nkosi yami uzokuchazela kanjani kube ufundana nokufunda. Ayikho Masibisi yabona njengoba ngingaka umfazi Masibisi. Njengoba kubhaliwe angithi ngenhle kuba nenamba. We Masibisi. Angiphiki ngani inamba yasesikhohlakala sendoda leyo esikingifonela ingithumelela amanyala umuntu wesilisa okhohlakele ongazi ukuthi umuntu wesifazane uphethwe kanjani. Masibisi nawe uzothi kwamukelekile Masibisi kanjani? Angiqondanga ukuthi kwamukelekile ngoba ngithi kuhle ukuthi sithole ispam. Engiqondile ukuthi into eyenzekala kuwo wonke umuntu. Wonke umuntu welithola lolu matha yabona lamafoni lawa kanje. Lawa abizwa ngama smartphone. Sifike kanjani Ngichaze phela thula into ezibucayi kanje Masibisi. Uyabona lento Masibisi kwangingakhuluma ngisho nangayo uqala. Kwaleli igama nje sikwazi ukuthi sikhulume ngase ligagule. Lalingagagulwa nokugagulwa kuqala. Abezokuhleka ukhuluma. Ukuthi nje seyifaka amafonini manje Masibisi. Into azokuhleka yona ukhuluma. Vele lo vele kufanele ngihleke into zakhe lezo vele isikhohla kanje leso sengazi. Isikhohlakalisana yenzeni ngani? Oh into njobe nabantwana abathathu wabakhapha. Ngithini mina bona mangithi nami lezi ingcingo ngiyazithola. Njona uzitholile nobaba sangithini yazithola. Nobaba yakumyena wami ungamfaki. Nobaba mama usuyazithola lezo wonke umuntu uyazithola. Nokhetshani? Mayi, kanti ngithini kwena? Yima ngichazele. Umshado njani? Umyeni wakho nawe nini? Angisazi ke ngizokwenza njani manje ngoba ngifuna ukuchazela. Masibisi bengithi ngiyakwazi. Kukhona into esethwa la ngaphathe efonini. Esuke izokutshela ukuthi lolu cingo olungenayo luqhamuka kuba njengoba uyobone uthola ukuthi inamba ongayazi kodwa bese iyabhalwa igama layo. Nokhetshani uneyakhe. Unowakho umthumelela ukwamukela lokho Masibisi. Yimina manje ukhohlakela. Kanti mina nomnikazi wezipem. Zithunywa yimina. Ayibo. Ngikutshela ngathi nami ngithola ezami. Hayi Masibisi. Ayangisazi mfowethu. Jehova ngithathe. Kwathi wafundani nangafundi makatha. Nivele ngafuneke ngani manje uunderstand senze njani ke thina? Hayi ngidinga seyiphilele kulomhlaba Masibisi. Lokho manje uyazithola ezakhe. Awungiyeke umngane wami. Mhlambe ngosuku uthola mhlambe no5. Hayi kulwa Masibisi ngicela nje uvela uthathe. Yabona makubhaliwe nje kwavela kwavela inamba ngehla kwase kuyabhalwa ngaze kwathiwa spam ngasalethinta mngane nami vele. Ekabani inamba yendoda lekhohlakele. Umnikazi walodoti Masibisi. Yeah. Uzosalishiya. Ngiyasiya Masibisi ngeke. Okay. Amanyala ngaka. Hayi lishiyeke angazi kodwa ukhuluma ifika ke umthetho azolilanda yeso. Futhi nalelo sezosetshenziswa ukhulu yeso. Ngoba wena yasabi ispam ukhulewa akazisabi ispam. Nama ngisabi futhi ngoba engikwenzayo angiliphendula ucingo. Wena ngoba uyazisaba. Masibisi uyazizwa uthini? Ngizizwa kahle. Ukhulu izoba ngaki ingane azoba nazo. Mangabe wena uthi akathole manje shisho izoba ngaki seyihlanganise zonke zakhe. Uzokhulelwa nje phela ukhuliwe. Akhulelisa ispam. Masibisi usesilima nje manje ungumfazi umdala unezingane uzele. Wazi kahle ukuthi yenzani inansika. Okay. Mase inansika ihlangane nansika nje la kunansika khona ilotuntsha nje Masibisi. Manje uzokwenza njani? Hayi ngiyabhubha Lokho. Thatha icingo lakho uhambe nalo. Mama nesipem zakho nami nginezami bakithi. Uzenzohlanya nje. Manje sefuna ngithi njani ke kwafike ngifuna umchazela akafuneka akafuna ukuzwa. Sima lesi. Ngiyaphupha. Awuphuphi into enzekalayo. Sonke nje zibhizinisi. Siyabonga kulabo abasubscribe ke laba ngasubscribe inkinga yini kuphi? Sefanele hlezi sikhuluma into eyodwa ukuthi subscribe anike ngoba nakhona ngaboni fanele subscribe nina niboni. Ubakhafelani pho? Ngiyacikeka mina. Why ubakhafa? Nibuke ni like and comment lapha. Hayi. Makwethu. Kube njalo ke ngane zakwethu siyabonga ke bye. Bye.